Comrades, namhlanje ngifuna uzokhuluma nge-DUT. I-university. Ngifuna ukukhuluma ne-management yakhona. Ngizokhuluma futhi ngesizulu nge-management yakhona. Bafowethu i-management ye-DUT ixhaphaza abasebenzi. Kanjani? La sinabasebenzi la abaxoshiwe. Abaxoshwe i-core security. Labasebenzi baqale baxosha ibheshi yokuqala baphinde baxosha ibheshi yesibili. Baxoshwe ngezinto ezingafani, unfair dismissal, unfair labor practice, exploitation. Into eyenzeka kulabasebenzi. One, laba basebenzi abanikezwe bayabanjelwa i-UIF. Kodwa makufika isikhathi sokuthi uhlukane nomsebenzi awuyitholi i-UIF, ayifakwa umqashi. Provident fund labasebenzi bayabanjelwa kodwa futhi umqashi akayifaki. I-medical aid iyabanjwa kodwa ayisebenzi. Kuningi bafowethu ama-bonus abawatholi. And it happens ukuthi sike sahlala nomqashi sakhuluma ngalezi zinto, washo wathi i-DUT ayikhokhi. Umbuzo wami uthi kuyoba nini eSouth Africa ama-security exhashazwa everywhere, and kubuhlungu ngoba axhashazwa abantu abamnyama. Akekho umuntu owake wathola ithenda engenayo imali. Umthetho wethenda uthi uma uthola ithenda kufanele ube at least ne-security money of 2 or 3 months ukuze ungabanikezi abasebenzi i-reason ukuthi why bengezukhokhela. Laba basebenzi abawathola amabonus, njengoba wonke umuntu ewathola amabonus, bona bawathola amabonus since bafike e-DUT. Laba basebenzi indlela abaxhashazwa ngayo yi-manager zabo zithola imali eceleni zokuthi zizofaka abantu emsebenzini, begcine sebexosha abantu abasemsebenzini ukuze bafake abantu abanjani esebekoleka imali kubo. We've got a proof of this. And ngifuna ukunitshela ukuthi kunezipoki lapha emsebenzini waka-Waycove. Ikhova igcwele yonke indawo kodwa zingama non-compliant when it comes to SIRA, when it comes to ilokhu ama-labor laws aba-comply at all. Yonke indawo bayakhala. And ngifuna ukubuza ukuthi kahle why sino-labor in South Africa? Uma ngabe singakwazi ukuthi uma kwenziwa izinto zomthetho, khumbula phela ukuthi bafowethu government is the one that is leading in the network, ehlezi nama-federations eshaya imithetho ngoba kufanele igcinwe. But it's the same government ongakwazi ukuyolekelela abantu abangabasebenzi ukuthi a-check ukuthi angabe lezi inkampani ezi-privatize i-DUT, specifically i-DUT ziyakomplya yini nomthetho waka-labor, and ayicomply. Bafowethu ziningi ingane namhlanje ezingenakho ukudla ngenxa yabantu abaxoshwe emsebenzini engafanele. Baningi abantu namhlanje bona ezabe ingane zidla isithukuthuku segazi lezinye ingane. Bona bahlezi kahle, bona bathola imali kahle, kodwa when it comes to ukuthi baholela abantu abasebenza u-12 hours a day, they can't. I-security ingena from 6 o'clock up until 6 o'clock, but alikwazi ukuthola i-provident fund, alikwazi ukuthola i-minimum wage, alikwazi ukuthola i-leave. Enough is enough. And i-DUT will decampaign i-DUT. I-university ekufunda ingane eziningi kabi khona, kodwa uma ihluleka i-monitoring and evaluation, akuyona i-institution efanele i-support uhulumeni.
and lama security iwona futhi asetshenziswa uma ama student etelekile, kusetshenziswa abantu abangaholi. Kanjani? Where is law? In South Africa, where is law? Because the bargaining council can assist us, the CCMA can assist us, ama labor courts can assist us. Asiyena ngebedlock nje. Kodwa izingane zabantu ziphuma emsebenzini ziqoqwe kungenasidingo. Bafowethu, I'm the one ongathiwa noma ngabekwa sibhabu noma ngabekwani, I can speak the truth until I get into the grave. I'm sick and tired of this. Umezwa umphathi wekhopha, please, akusikwazi ukuxhaphaza abantu abamnyama kanje. And anikwazi ukuqhubeka ukuthola amathenda nibe nixhaphaza abantu bakithi kanje. And i-DUT lento eyenzayo ngakhokhela ama-contractors, nalawo ama-contractors angama non-compliance. Mina into engiyifunayo nje sekumele manje wonke ama-institutions kahulumeni terminate all the contract lokuza companies anga-comply. And sizowa-expose anga-comply. Ungacabanga ukuthi ngeke sikwazi ukuyi-expose, sizokwenza lokho. Regardless ukuthi ubani osendleleni yethu, sizokwenza lokho. And today, u-DUT akakhokhela ikhova azenza ijustice ayibuyisela abantu emsebenzini. Unfair dismissal. Ayinangqondo leyanto. Uma ngabe umuntu eyimanager exosha umuntu, emxosha ngecala elingekho, athi umuntu engakazi aye ku-strike, kuthiwe ilokhuze uparticipate kwi-strike, angakazi umuntu abekuso, azakhishwa emsebenzini, kwi-strike angakazi abekuso. Kuthiwa uparticipate kwi-strike esingeke emthethweni, umuntu off. This is nonsense. I want to say, umuntu obona nje imanager yayikhofa ayitshela ukuthi ake niphile la ikhanda, ake nabe nofunda nifunda umthetho ukuthi umthetho uthini. Anikwazi ukuhamba discriminate abantu bakithi emsebenzini ngenxa ukuthi you want to achieve your pocket. Ufuna izingane zakho zidle lezi ezabanye izingane zingathi omama obaba nabantu who spend their time for 12 hours behleze emsebenzini besebenzela izingane zabo, kumanje azidle izingane zabo, ezenu ziyadla. You are keep on putting abantu emsebenzini ngoba benibribile. Asikhulumeni manje iqiniso. If you want to take me to court, do it, and I will prove you. Khona kumanje kukhona kuholelwa ipoki, khona kulezi ikhova enkuluma ngazo, kuholelwa ipoki. Ama-managers akhona anesibindi sokuholela abantu abangasebenzi, bethi asikuholela imali bese uyayibuyisela kwi-account yethu. What is that? Bona baxoshwa ubani? No, bafowethu lezi inkampani bafowethu engafuni ucomply, engafuni ukuholela abantu, ama-cleaner, ama-security asenkingeni. Bafowethu asenkingeni. And the government, all the institutions ka-government and the corruption. All the institutions, all companies that are working for government and the corruption. You know why in the corruption? It's because abantu abangaphakathi bona abanama companies lawa contractela ugovernment. Abantu abangaphakathi bona abane corruption. Abantu abangaphakathi bona abane corruption. Bafowethu ake sithi masithi BEE, sithi black owned, siqhenye ngani. Hayi ukuthi nidla igazi labantu. Ngeke sikuvume lokho. And akuyona ayisona nje isibusiso leyo ukuthi uzodla igazi labantu ngoba nakho uthi wena uthola ithenda bese udla igazi labantu. Wonke ama companies adla amagazi abantu, adla amagazi abasebenzi. Sizokwenza sure ukuthi izwe lonke liyazi. Ishereni le video. I-DUT, i-management yakhona, i-head office yakhona, we are waiting ukubizwa yona sihlale phansi. Sikhulume lento. And so batshela ukuthi yini eyiqiniso yini engelona iqiniso. Asikwazi ukudlala lena bafowethu. Time is over. Abantu bakithi sebehlupheke kwanele. Asikwazi ukufika emkhontweni sithi sokhulula abantu bakithi bahlale phezulu kwengcindezi, phezulu kwestress. Abantu bayasebenza kodwa bagcwele izibhedlela bane-depression. Abantu abazali abasakwazi ukuxoxa nezingane zabo because of depression.
bafowethu, it's over now. Asikhululeni abantu bakithi. Umuntu ophethe ikhampani akazi ukuthi akakwazi ukungacomply, akakwazi sekhona siwumkhonto wesizwe. Mina kungakho ngikhuluma kanje. Na umkhonto wesizwe mawungenzanga kahle, I will speak. Ningangisukeli, I will speak. Ma umkhonto wesizwe uyothi ku wrong lokho engikwenzayo, I will speak. Ngoba ngeke sikwazi ukuhlala nama political parties are supporting corruption in the workplace. Siyoyilwela working class until i working class ithole a correct move. Madla.